Msukwana siqala ukuthandana. Mina nawe sathembisana ukuthi asisoze sahlukana. Ngiyakhumbula nje ungibhalela incwajana. Ungitshela ukuthi asisoze sahlukana nangale kwethu uma siyobe sibonana siyoqhubeka nokuthandana. Bekumnandi kabi isithando sami sivakashelana endlini sifike sidlala umacashelana. Bengize ngikutshele ngithi mina ngizocasha lana. Wena ungibuka ukuthi ngikhombaphi mase ungihleke. Nami ngikubuke mase ngihleke. Emveni kwalokho endlini kuthuleke. Umzuzwana mase siyasondelana siyagonana siyahagana siyaphuzana. Bengize ngijabule ngikubiza umaqondana ngingazi udlala umakhohlisana. Bengithi uthando lethu kalisoze labuna besolitshala namuhla sekube phakade silifuna. Bengazi ngincelisa umbelo ofile angifuni ukuqamba amanga inhliziyo yami uyiphulile umoya wami uxovile. Phela wena bengikwethembile. Kodwa makuwe ukujabulisa lokhu ujujubalala jubalami ze ujubalalele majukujukini bawuchutha phambili. Kodwa mhlambe ngase ngixolile ukubathuba ungazisile ukuthi kungani ungishiyile. Kodwa uyakhumbula nje ngisakushela amagama amayezehlela kamnandi njengoshukela. Kwathi ngingakapheli nezinsuku wangibhalela imessage ebusuku wathi ngiyakuthanda mfuka amasuku. Angisoze ngakhohlwa lezo nsuku. Besisibonelo sekhapuli masamba sidabula singena abatrouble. Ngangisho nawe uyongijikela kodwa ke wangijikela kwaphela nalo uyayifela phela wawuthe ngami uyayifela. Okay. Lo mchida wakushela wasuyamqoma ngoba ehlumbombele efaka amakhavela wahamba washonela wangabusaba manifoni mangikufonela noma sidibane endleleni bosothi kimi ona sikhathi somuntu ongaziwa ngalutho kudomphakathi ya wawuqinisile phela enganomjida wakho ubeyinyathi umjida wakuficule kuyintombi uright usho ngobuso kuyindilinga nezihlathi lezi namhlanje seyishone phakathi njengoba usukwazi ukungenzela please call broken heart. Licothe kwaze kwaphela ukudla ebhodweni ediliziwe indoda etohweni akasenalutho ephaketheni wena futhi suyayibuza ekazwa ubonini usujikile usumbiza ngomahlalela kodwa ngakutshela ngathi bekezela ungajaha ombombela namakhavela into esazophela lina mina ngudokotela ngizokhipha siyolala ehotela kodwa wabona ukuthi ngiyakubambezela buka ke ngoba konke kunomvuzo wena namhlanje sowuphila nemshwanguzo sengikhalela lezo izingane ezizokhula zizintandane futhi zinegciwane.